Silimale lapho. Bora basene mntamera. Every time mina ngisola isikhathi sokuhlala phansi, ngoba ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngiphusha umshosha phansi. Ngakho ngingazwani nomuntu, ntwana, ongibukela phansi, futhi angikhulumi nomuntu okhulumisa okwasisi. Into uma ngiyibhale ngangayizwa kahle, ngilahla phansi. Izinto uma zingihambela kabi, ngikhuluma nabaphansi. Ngiyohlezi ngizama ngisho noma ngabuyela phansi, noma ngingayidla, ntwana, okwakho kudla ufenisi. Sizokufaka impama uzudabukelwe ikasi, sikufake iqupha uzuphumelwe yigazi. Bathi lezi ziwumkhosi ohlala nezazi zasempumalanga, ngoba uyazi intanga ukuthi asinaso isikhathi soganga. Basobhatheliweni ngoba lana uzolimala. Siphethe ngisho izinja zamjebuli, sihlezi siphethe isaka futhi ngalo ziyaphisana. Ngathuka sezikubamba ngisho nangokheriyana. Yo, ah. Khiphile ngabi lomlilo kusha abantu abaningi. Vele ngiyababasela makusha abantu abasile, amavusela uhlakanipho ubabona abanye basile, umphefumulo isihogo, inyama efudumele iyashisa. Yavuza mihla namalanga liphuma liyasisa. Lafa ibhisani ngiyayiziba ngoba iyabiza. But ukuhlala engayi-afford impilo ibona iyancipha, ngeze ngathi ayashoda amathemba flathele niniva. Vela ngaphakathi nzima ngoba ukukhala kuyasiza. Khuluma amandla waphela ngithula ngoba kuyasinda. Nomuntu osontayo uyabona mangabe engaxoli, akulula ukuhlala namanxeba methuni ungapholi, unembeza ungasoli, mathumela inhliziyo ungatholi. Kuthi angilibambe ngashoni amaliphunyuka ngaloni. Thukuthuku zenje phelele emoyeni ingaboni. Nomuntu osontayo uyabona mangabe engaxoli, akulula ukuhlala namanxeba methuni ungapholi. Ingakho ngingazwani nomuntu, ntwana, ongibukela phansi, futhi angikhulumi nomuntu okhulumisa okwasisi.